Hayi, ubukeka kuyikhona impela la. Ubukeka. Kanti awazi? Awu, ngizokwazi kanjani? Dlamini, mubheka mina ngumuntu ohambe efunana nezinkukhu zesiZulu. Ikhona inandosi, ungihloniphe Dlamini. Hawu, siyakhuleka ekhaya. Sihambe sifuna la kudayiswa khona izinkukhu. Hayi, khona impela la madoda. Yasho baphela. Yasho. Yasho. Hayi, sengi-right, thank you. Phuzu. Hayi ngiyathamba ndoda ukuthi wena uzothenga inkukhu la. Ngiyacela nje thana yes. Yeah, man. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Manini la madoda ngabuya manje. Mayo. Khona into off ngalomuntu wakho. Hey, nawe uphulile yini? Hayi, angivulanga. Hayi mina ungiboqozile, hayi. Yake madoda. Zikhona inkukhu. 30 rand iqude, 20 rand isikukhukazi. Yabo? Cheap. Why inkukhu zakho ziyiship kangaka? Okay, ake ngichaze lento. Okusho ukuthi mina ngangumdlali wesibhakela. Ngase ngiyaretire ke ngenxa yenkinga. Ngiyabona. Manje yini nezinkukhu zakho dlala isibhakela? No, ayidlali isibhakela. 30 rand yona inkukhu. Kodwa ngaphambi kokuthi ngikunike. Kumele nje isigingqane nje. Ngesizwana amandla. Angizange. Okay, ake ngichazisise. Ngiyayifuya inkukhu ngiyikhulise bese ngiyayidayisa. Ukuze nje ngizothola umuntu engizothi ngingingqane naye. Sizwana amandla. Mayo. Asam. Yini Dlamini, uyamsaba yini? Ngisongibhedela wena. Asam. Hayi, kanishona Dlamini mangisaba. Ngiyasabeka vele ngiyazi. Ya. Vuma Dlamini mumsaba. Okay. Asil. Hawuso. Now it's okay. Uzweke. Mana. Ubani ukulethela kuqala? Nami. Okay. Wazampemba. Masisho. Hawu. Ngiyaphi manje mina? Yazi into ngenze yini mina? Ngiqala ngomuntu othumela umuntu la kuqala. Uyabo? Ngoba abantu banokuthumela abantu la. Ngoba befuna ngibashaye. Hayi ngoba befuna